Awubafethu, hayi lafika usuku. March 3, 8:30, ishow ezo-replace umkhokha, ithonga iqalile and iqala kamnandi kanjani. Positively, ubaba namadodana akhe laphayana amawele afana ncamashi, uBanele noSanele. What we get from the first scene, ubaba umuntu osebenza ka-construction. Siyambona esayithini laphayana befikile abafana bakhe bephuma esikoleni bezomvala, ubaba bezomvakashela. UBanele-ke nange lapha ekhwela emshinini laphayana ugandaganda. Uyabonakala ukuthi ayisho uyena okulungele ukuthi ngelinye ilanga uyolithatha leli bhizinisi, and ubaba uyabona ukuthi uyimisele. Lo omunye-ke naye kuSanele umuntu ezithulelayo nje bandla, umuntu ezithulelayo. Ngokuqhubekayo kosuku simbone ubaba ehleli nomndeni. Awu, hayi cha, kumnandi madoda. Sembona umama ukhona laphana, untombazana omncane, usisi omncane ukhona, nabo abafana bakhona. Yabona kuyadliwa kumnandi nje, kukhulunywa ngosuku namhlanje kuyasho umfana ukuthi hey ma, sengiyawubamba nje impela ugandaganda. Yabona bese ama-teenager, wabona besabancane laphayana mhlawumbe beno-18 kanje iminyaka yabo, sebezophuthula nasesikoleni. Hawu, aze kusahleli kusemnandi konje lokuxoxa nje into engatheni, kudliwe isidla sakusihlwa. Hawu, kwabe kukhala inokho, hawu, hawu, yini manje le? Hawu, ubaba wathi hayi mhlawumbe la umfowabo osho ubaba omncane wabo abafana. Hayi, waseyasukuma-ke eyobheka. Awu, into elandelayo sebezokhala inganono. Hawu, khala inhlamvu, qhuma inhlamvu. Hayi, yaphuthuma umama acashisa umntwana lo mncane, abafana labo baphume beyobheka emnyango. Bathi bayabheka nangu ubaba dindizele phansi. Nangu ubaba usudindizele phansi, udutshuliwe. Imoto shange ijubane. Ayi, kwakudlula kwakhe ubaba lapho uMagwasa. Madoda kwaphela kanjalo ngonjinji. Evele nje u5 minutes 10 minutes ngidla baba usazohlala nje impela. Hayi-ke nani nazi-ke iy'ntori ey'kanje ngoba sekuveziwe ukuthi kwenzakalani kwinhloko yekhaya. Sekuvela-ke eminyakeni eyama30, kusho ukuthi bantu loyo 13 years. Sekuyavela-ke ukuthi hawu cha, nangu uSanele madoda esikoleni lapha usewuthishanhloko. Iy'ngane ziyambingelela eklasini, ufake lapho untanjana nehembe elimhlophe, ufake nejazi nangu nawo umistress lapho uyakhuluma. Only to know ukuthi hayi bo, umistress isinqandamathe sakhe. Awu, awamuhle umistress madoda. Hayi cha, Banele ukhethile impela wenjinji. UMiss Mdladla-ke lo umgabade liqobo lwakhe. Hayi, bayazwana impela. Kubuye kuvela nokuthi-ke ngoba bezwana nje banohlelo abanalo bazoba nalo ngempela sonto, bayakhiphana kule weekend, baye lodge nje. Hhayi ngoba khishana kuye lodge futhi ngoba kwenzani kahle kahle kusho ukuthi uyopropose laphayana umnumzane uSanele uMagwaza. Ngalana-ke ngakuthina-ke uBanele la, yabona ubaba omncane basaqhubeka nebhizinisi ekontraki la. Ubaba omncane afike nendaba ezinhle kuBanele athi, Banele mfana, sesilitholile ithenda. Hey, igidi zama50. Awu madoda, 50 million rand ithenda litholile umfana, 50 million elizothuthukisa iy'mpilo zabasebenzi nasekhaya futhi. Wajabula, kwajatshulwa. Hey, umfana wazokhipha isibhamu wadubula emoyeni, bajabula abasebenzi, wabatshela ukuthi iy'mpilo zabo zizoba ngcono manje ngoba sekanje. Waya nasekhaya watshela nomama, watshela nosisi wakhe. Hey, kwamnandi kwanje. Kuthe kusanjalo futhi wafonela nobhuti wakhe athi hey bafo, sekwenzeke kanje. Awu, wajabula la ubaba uthi hayi bo bafo, ungayisho lento. Uthi siyitholile lento le, siyitholile lento le. Hawu, hey, nobafuna yasho ukuthi awukwakuhleke, ayisho ukuthi zonke into ezoqonda impela. Athi hawu bafo, ngiyabonga nangendandazo. Uthi hayi angenzele wena, ngiyazi ukuthi laphana uMbali lo uMadladla uzowandisa umndeni wakaMagwaza. Ngenzele yena, hayi wena. Hayi bafo, hayi kodwa-ke bafethu-ke nomama badlajabule naye asho ukuthi hayi mfana wami, ngabe ubaba wakho uyayiqhenya ngakho konke lokho osukwenzile. Yabona okwenzakalile kuhle impela. Kusekusegujwa kusenjalo. Hayi, qala-ke inkathazo. Nangu ubaba omncane ethola ucingo uthi hey, akaphuthume esayithini, khona abantu abamlindile. Hayi, baphuthume baye esayithini. Ufika esayithini laphayana, nazi iy'nsizwa lapha iphuma emotweni zizokhuluma indaba yayo lethenda. Angazi-ke sonke siyacabanga ukuthi sifamile ngokufunda indaba zasemaphepheni, ukuthi phela kube khona imikhandlu lwamabhizinisi, abantu laba ababheka amabhizinisi abathi bafuna into encane yokuhleka, yabo. Hayi, bathunyiwe nabathuke usigansoso wakuleyo ndawo ekuthiwa uNtanzi, ukuthi nawe uzofuna kwaKhesari ngoba sekanje. Ayakhale ubani uthi amadoda nelanga lakashoni senizofuna nje ingxenye yalento le ingaqani nokuqala. Kanjani manje bafisi, kanjani? Bathi bayazama-ke, bavama ukumsabisa. Hawu, uSanele wagadla, abedubula yedwa lana phansi. Hayi, laba abanye babona ukuthi hayi ayikho into abazoyenza. Wathi nje angeke ngize ngiyenze leyo nto leyo kanjani. Hey, amadoda lawa asedutshwe athi hey, uyabona lento osuyenzile, usuyibhela ithuna uzofa. Hey, uBanele akanandaba. Yabo manje by this time isitori sesiyaveza ukuthi uBanele uhlobo olunjani lomuntu, uSanele uhlobo olunjani lomuntu.
sesiyabona ukuthi hayi bamawele ngokufana kodwa hayi ngezenzo hayi cha hayi abafana impela onjinji hayi kucacile ukuthi hayi baphuma esibelethweni esodwa impela kodwa izenzo hayi akufana impela. Ubaba omncane amsondezeke undodana lo ubanele athi hayi mfana wami yabo manje ngoba uswenze kanje sekunezama ukuyilungisa phela lento le. Hamba uyoshweleza lapha kuNtanzi usuwenze kanje ngoba angeke iziphele kahle. Wabona na ukuthi ayikho lento le. Kumele akwenzile lokho. Anyways-ke umfowabo lo usanele ahamba ayopropose ke lapha into zomathandana ke nomuntu wakhe ke kade ngakuthanda sukela sina 16 ngiyakuthanda nayi indandatho kwamnandi kanje hayi olavidavi iqhubeka kanjalo. Hayi ubanele la ahlangane isinqonza amathe sakhe la e-restaurant endaweni yokudla. Isiqonda sakhe kusho kade bagcina ukubonana sithi nje sibhampeke hayi ngicela ukuthi phela la ngizohamba nawe. Intombazane ethi hayi ngeke ngize ngihambe nawe. The next thing sebephaphama ehotela bobabili. Gcina ehambile shuthi naye. Sekuvela futhi nalapho sesinqanda amathe sakhe lesivelayo. Hayi ngoba kuyisinqanda amathe nje siyindodakazi somphathi we-business forum le efuna lengxenye yaleli tender. Manje ubanele ngoba ehlangane naye lo muntu lo uzomcela kahle lalela mfethu. Awungikhulumele nobaba wakho lapho ukuthi mhlawumbe ikhona yinto esingavumelana ngayo kuyona yonke lento le. Intombazane ithi kanti wena ungibizele lokho le kahle. Uyindoda engayilutho wena ayikho lento yakho le. Hey nawe ufana vele abhokeke ukuthi engazongitshela ngoba ubaba wakho wakumosha wena uyimgulukudu ubaba wakho ingane naye ithi umgulukudu ubaba ungazongipetela kanjani. Gcina exabane kanjalo. Bese kuyavezwa-ke manje hayi avezwe-ke ubaba lapha noNtanzi efika uyambona ugadwe ngey'nhlokohlelo ey'nzima kabi ehamba nondodana wakhe lapha ugadiwe ubaba. Uzokhuluma nomphakathi ngegama ekasedlulozweni empilweni yakhe. Nangu naye ubanele ukhona la ufikile. Ehlangane naye ubaba wakhe kuhlale kukhulunywe ngale nto le. Hayi bandla ashwelezeke ubanele ukuthi hayi kuye wathatha ngamawala kwanyuka umoya ngale nto eyenzakalile. Hayi ubaba athi hayi ngiyakuzwa mfana kodwa-ke siwumkhandlu we-business forum sesicabangile sayicubungula le ndaba yakho sabona ukuthi-ke kumele kube khona i-percentage osinikeza lona and lelo percentage 40%. Hayi wabe uyise usemgodini ubana lwathi nje angeke iziyenzeke 40%. Labantu abaningi abasebenzayo kufanele ngibakhokhele kumele ngenze into ezithile wona ufuna 40%. Ngeke uzukubone-ke lokho. Wala waphetha wathi ngeke iziyenzeke nje leyo nto lo 40% uqhamuke kanjani 40%? Kanjani ufike kanjani lezo zinqumo lezo? Hayi uNtanzi waseyabuza ukuthi-ke mfana kushuthi-ke ilona izwi lakhe lokugcina leli. Ilona izwi lakhe lokugcina leli ozofika nalo leli ukuthi kwenzakalani. Hayi wacaca ukuthi hayi umfana la ubane la hayi uthi nje lalela izwi lami lokugcina ukuthi amaniyofa nonke kho 40% azokhokha lahlanya kanti beziyenzeke leyo nto leyo. Wabe secelile wasesehambile umfana uNtanzi la wayetshela iy'cashalala zakhe ukuthi lalelani mhlaleni imbashalala lo mhlaleni la eduzane uzoshona njengoyise naye ngoba ngiyambona inkani igijima egazini lapha koMagwaza segazini. Hayi ubaba lo uzofaka isikhumba nesigqokana ngathi noma uyibamba noma uyinkosi yini nomfana wakhe laphana siyambona umfundo kade samgcina ke loyana abadoda ukuthi ikhedla mina uMastermind nangu ukhona naye laphana uzamnika neziyalo ezithile. uMastermind mhlawumbe ngelinye ilanga ngoba phela telenovela le asiyazi nama-episode amangaki season 1 mhlawumbe no-150 noma 200 isayinto impela isaqhubeka kodwa from what I've seen bafethu uma kuyinto yase-KZN hayi ngoba ngigxeka abanye kodwa nje izinto ezikanje ezenzakalayo emphakathini ayizithanda ukuba mnandi. Imnandi ngiyithandile. Yabona nje okwamanje umuntu usazoyibuka sibone ukuthi izohamba ifinyelele kuleli viki nje lilodwa kumele basidonse kule episode iyodwa nje 20 minutes wonke bazamile ukwempela ukuthi basihe. Loved it so much. Thank you so much for coming through Bafethu for the review of Ithonga season 1 episode 1 kumhla ka-3 March 2025 idlala ngo8:30 Monday to Friday kuMzansi Magic. Don't forget to subscribe. This is your boy Azad. Thank you.